phambi kwaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla ukuba sihlanganise nokumisa nabesifazane nokushada. Ukushada kuyinto enkulu engcwele, umsebenzi kaNkulunkulu ubonakalisa ubuye obungcwele obukhona phakathi kwaKristu nebandla lakhe. Umsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Yena uJehova esenokutholo nimbize eseseduze nongalungile imicabango yakhe makabuyele kuJehova ngoba uJehova uzoba nomusa kuyena. Amen. Wesandwa sami ngiwenzile amaphutha Ngayika njobaba manje na-ke lensizwa eshadiselwa namhlanje eyami kathi baba-ke bomakabukabu isidiyakonwa umnyani kamoba kuhapha umkankeni.